Kunezinto okuye kufuna ukuthi uy'nake bafowethu empilweni uma uwumuntu. Yabona nje mina ngiyanothisa, eyi angazi ngiyanothisa. But I believe ukuthi umuntu nomuntu kunemeseji asuke ufuna ukuthi ayidlulise empilweni. Otherwise ufeyilile empilweni uma ukuthi wena awufikanga wazokwenza ushintsho. Leli gama lethi ibhoza lingena lapho, yabo? Ngingena lapho uma ngisuke ngithi mina umuntu uyibhoza mina ngoba phela imina kahle kahle ufuna anikeze mina lelo gama lelo, hhayi ukuthi kube yimina anikeza mina ufuna nginikeza mina because mina ngiyabona ukuthi okay shuthi lo uzoletha ushintsho empilweni yabo, noma uselilethile noma uzoliletha. So ngabuka abafowethu, hayibo angaphosta ividiyo mina ngiyifakele njengoma engiyithanda kakhulu engayidlala ngazi kusukela muphi unyaka, hayibo Facebook njalo. Athi yabuka 3.1k views, yabo. Esibili engayifaka ngazi noma ngathola 3.3k views angaveza ubuso bami lapho, hhayi-ke ngiveza ubuso bami izambane leli mina 5k views. Ngiyenzani? Ngiyawoka, angikhuluma ngisho lutho, ngiyawoka. Ngabona ukuthi no kushuthi kufuneka kube nento engidlulisayo emhlabeni mina.